Ukhozi umaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu egcwele emizibini nemafini icula ingoma emnandi eyahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngwamkele kwesinye isiqephu esimnandi sokhozi FM TV. Gama lami nguNeliswa Ngwakacele. O6 intatha ngihleli ngaphandle kwezindlu zomsakazo ukhozi FM Vuka Africa Breakfast Show. Isimemile yathi asobona ohlelweni bameme osomatekisi balapha eMtshezi. Ngiyathemba uke wabona ke lapha ku social media betrenda ngokuthi benza izinto ezahlukahlukene njengokufaka ingubo noma bagqokisa okothisha. Sobona ukuthi hayibo bayifakile ngempela lezi ingubo i-makeup on point yini yindaba beze besibize ukuthi sisobabona asambeni siyoza ukuthi benzani. Because your family is to 8:30 sibhekene kanjani lapha ku 9 o'clock asambe sodwa ke sihamba nabo zakwethu abaphuma kwimboni yamatekisi lapha ke escort izinsizwa lezi ziqopha umlando emveni kokuba ke bakhanda isithombe esihle nesishintshile ngemboni yamatekisi. Khulumile nabo ngesonto edlule ukubheka nje kafushane umnyakazo wabo abawenzile emveni kokuba batrende cishe internationally nomthombo yeindaba ephuma phesheya kwezilwandle yalandela ukuzobheka umsebenzi wabo abawenzile bahamba bashuthwa bavela makubuzo kuthiwa yini enzakalayo bathi bazokhumbula ukuvalwa noma bavala ke inyanga yabantu besifazane. Sebelapha e-studio ke njengabanje mabela e-studio lalela iCox leli ngidlulile mina khona olishayile waqala phansi wakhipha phezulu asiqale ngapha sibikelele ngapha siqale ngegama lakho la ngempela bese sithola lilike la namhlanje lisetshenziswayo nami ngigcine ngozigameza ngiyibonese ngumbambatha mangifika la sondela kancane usibikelele igama nesibongo. Sanibonani, igama lami ngusithabiswa kaGumede. Namhlanje uba Nozipho. Ala Nozipho. Nozipho manje lento ngalelela langa niyenza yahamba kanjani ngoba phela ngibheka ukuthi insizwa thina sazi ukuthi into mayidlula ngendlela nahamba nje nakhululeka lophela usuku ningashelekanga. Hayi asikhululekanga. Sasuliswa ngapha nangapha. Insizwa uzicela uxolo ngapha nangapha. Manje ubose njalo idedela inamba lomuntu sasocabanga. Hayi ayidedelela. Isithimba yathi ayona awuvelishe uqobo phela kumele uqale ukuthi udrayiza nawo uthi play hard to get kancane kodwa ngale kwamancoko yini oyifundile kule exercise esiyenzile nje yini oyibonile abantu besifazane obukade ungayiboni ngelinye izwi. Ake ngiqale laba bombatha. Ngicela ubingelela ushamani wethu osiphethe eMtshezi. Ngibingelela iMeya ngibingelele amakhansela ethu uMadinana noMchunu. Yeah. Engingakusho kube kuhle mama. Kube kuhle kakhulu indlela esesekwe ngayo ngesikhathi siyenza lento. Nathi besingayilindele kodwa kube kuhle kakhulu ngendlela abasiseke ngayo abantu baseMtshezi umphakathi wonke solayishayo ngoba impela nje uyongena eTaxini ndiza amakhamera ngapha la ngapha useTaxini ushayela uyashutha ngapha uyashutha
ngiyathi ngiyayibuza la akekufake nawe la usondele kwi-microphone nithini mase niyibona iy'thombe namavidiyo segcwele umhlaba wonke ukalo sisho igama leyo bekuzikhaya igama lami u-Andile Mabangcobo namuhla namhlanje ngoNgcobo yeah so manje bengithini mase umuntu uyahlangana kunabantu bekusendela amavidiyo abakugoli abakuphi nabakuphi abekude ngifuna ukuqamba amanga yasithusa kodwa iyajabulisa futhi yeah nokubuka indlela abantu besifazana ababejabule ngayo ngalelo suku besibuka beshutha ngapha nangapha nabaningi abafikile bakhuluma kuthina bencoma nje ukuthi hey lento eniyenzile yini singayiki siqhubele phambili ngoba ayikho ingwe engenawo amabala sinawo nathi amaphutha namabala akho kodwa ngesikwenzile ngibone cishe kwagqibeka konke sebokubi okwenzeka embonini yamalanga yajabule kakhulu tshela umuntu ongakuboni ngiyazi ukuthi si live ku Ukhozi FM TV si live ku Facebook yoKhozi si live futhi kwi Instagram yoKhozi ufuna ukusibukela ezilaleli radio uqokeni ngithanda nalento yakho le obhuti ayithulwe kakhulu la umuntu wethu bengeka ngigqokise namhlanje kanti banga funeka ngapha lo angale ngakithi eIndia okay bese kuba khona i-makeup artist yobe ngidila nje ney'nwele ayibekunzima sukela ngothunga so manje makathiwe ifro ithi hey manje noma girlfriend hey ngisebhizi uzo-understand manje ngoba uyawubona singahlukana naye singaze siyibanga ngokuvela kuyena manje Sikufake bani niqalile le ndaba nathi sayibukela siyiUkhozi namuhla nikhona la kusho into enkulu khona lokho nje ukuthi nithe mhlawumbe-ke sithathe lesi sikhashana zime iy'moto noba sibavuma emsebenzini ukuzophakamisa imboni negama layo ithini message ebengingafisa ukuyisho kubantu ngesithombe semboni ikakhulu kusoseshini ngiyazi ukhulumela usoseshini kodwa kungabanye babantu abadrayivayo nabagada umsebenzi Sanibonani Ukhozi FM nikhuluma noSimphiwe wakoKhuzwayo Sibongo ophinda abe nebonge embili ke ophinda abe uMazuma sanibonani bomuntu engihamba nabo Yes voice babumbatha ngithi ngibonge kakhulu ukuthi size safika kule ndawo siphephile siyabonga nje kakhulu komuntu ababambisene sibonge neSouth Africa nje eyithakasele lento le esiyenzile sibonga nje kakhulu sibonga abantu abako Instagram Facebook WhatsApp balobe ibhekile lento le so ngithi ke simboni yamatekisi siveleze sababantu abadume izwe lonke siyakubonga kakhulu lokho sicela ukuthi wonke umphakathi uyithakasele lento le cause ivusa uhlevane labantu abesifazane abake babulawa so sinalokho ukuthi na siyayiqetha siyayivala namhlanje siyayivala bomuntu hayi bomuntu sikhuluma nabantu abazobasibeka la kuKhozi FM kumele ngigijime ngiye kumhlo siyobheka ukuthi kuhamba kanjani kwezemidlalo Ukhozi FM lulana GBV 365 ayikho indawo asikho ispace asikho isikhala sokuhlukumeza iningizimu Afrika abasifazane nezingane ngisho namadoda uqobo udlamelo semndenini siyalunqaba siyasahlangana ke nozakwethu ke basembonini amatekisi lapha ke Scott banathi kuzokhuluma ke nobaba mabaso ngekudala but ngera ke uzama magic uthi cha uthi ufuna ukuzoshela uzothiwa kunentombi yazama lalela sengivele ngabona ukuthi yabo manje njengoba ngingathathile ngiyinsizwa yakwabo intombi vele ngiseduze kwe-types yami kuyimanje i-types yami nathi lana iwivi yakhe awududla intombi ubaba ekhaya uyaziphekela uyayiwashela nkosi yami yazi mangikubona nje ngibona ngathi ungaba yimbali enhle engahlobisa lapha emagcekeni okomseleku ngithi nje angize kwena ngizozilahla ngisho ukuthi mangibona wena inhliziyo yami iyacuma
Hayi. Ubuhle bakho bungishayisa uvalo. Ngizizwa vele ngitatazele nje ngingazi nokuthi ngenze njani ngiyazi mhlambe lento engiyikhulumayo ngizwe ngathi ngiyashashada kodwa nje ngithi ngiyakuthanda ntombi. Ayinike muno. Hey ngiyakuzwa mama. Yazi into engiyibukayo. Sizocabanga ekhaya adingi amalobolo. Amalobolo ubala lolo mangukuthi inkinga amalobolo ayikho into edinga ukuthi ucatshe uyabona nje lawo ngizokuphatha ngezandla ezintofontofo ngizokwenza uzizwe ngathi uyiqueen uzizwe ngathi wena wedwa umuntu wesifazana ophilayo emhlabeni amalobolo ubala lona Amazwi osungihlule ngawo iwona yazi ukuthi ukuthi asisama. Mana lokho FM ungaphuthelwa ngena ku Facebook ungene ku Instagram sengena umasaladi no cap sanibona mfowethu. Hey. hello. Yebo ubani ngabana konke. Kumam salad. Yeah. Umakepi. Usala into engiyibonile ukuthi kwethu ngazi ukuthi kumnandi ngala kubantu besifazane. Uyabona nje into engizoyisho mina bafowethu asingabe sisasuka la. Yeah, abantu besifazane salangitsela ibamba ngalapha emadodeni nibambe nezinkinga zakhona. Thina sihlela asayindawo ngoba uyezwa njengoba sinje ukuthi ngathi ikhona yona lento. Sinenzela isibonelo ukuthi ngalokho enisigqilaza menishele nizwile nje le ntombi kadishelwa manje intombi. Ayithathanga mzuzu yayisivuma. Nana ke nenze njalo. Yazi into engiyaziyo ke siqemeza ngendlela awiki ngayo ugap nayo bengaqoma la. Hayi ngeke nginesimilo kakhulu mina. Nginesimilo kakhulu siphakamisa imbokodo siyayincoma siyayibonga ngemisebenzi yayo emihle. Ngoba kukhona osaladi nje emhlabeni iyona imbokodo. Kukhona umkondereni. Ubona nje labantu besifazane. Kukhona olitsolonyane. Ibona nje labantu besifazane. Kufuneka bonke labantu masubabonile usebenzisa ingqondo kaJehova kaMdali uthi wathi esedalile kukhona oElvovo. Wathi esedale konke wayesiyancoma wathi kuhle. Ebala bona osaladi. Yabona nje kodwa into engihlekisayo bafowethu bahle sonke la niyeza. Hey mina ke naphuma kulezi zinto enigqokile. Ubudoda ngqo. Yabona. Hayi. Ubudoda ngqo. Yabona ukuthi ugqokile impela kukuhle uyambona lesiphongo ukuthi ayishayile inkosi yami kwakuhlana plus profile. Kodwa ihluzu ziyasho. Wena siphongo ke nje vele kukufanele lokho uyikona. Losiqemeza akamuhle ngoba kwethu uphothile. Kodwa indaba ivela meke waphenduka akekho umama onesishwaphe esikaka. Hayi ngeke. Esisokhona. Ngishiye ekhaya izinto. Tama ke sithathe ithuba encane sikona bababazo kafushane nje abasekenda mbalwa baba siyabonga kakhulu ukuthi usihloniphe ngiyazi ukuthi kumsebenzi uphazamisekile wama soba serious umzuzu wonke bese sibuyele ekudlaleni kwethu asiqaleni ngolokhu iqhamuke kanjani lento kinina njengemboni sesibelana namuhla ngicela ukubingelela bonke abasemtshezi usihlalo ubaba uSheleme ngibingelela imeya ngibingelela bonke osomatekisi kahle abafana labasamba nawo ibona abafise ukushintsha ngoba labafana nibabonayo la kuningi labadlule khona bekubuka ngathi bayizilwane bebesihlupha bebeganga ngamatekisi ke babange umsebenzi kwakhona ungezwani sasebenza ukuthi asibahlanganise ngento ethize sathi nje bafana kuhle ukuthi nigqoke kahle nibe clean nisithande nihloniphe umphakathi thina ke sinayo imithetho kaDriver ukuthi fena siphathe kanjani sinayo imithetho kaCommercial ukuthi fena siphathe kanjani ukuze ngabikho impi ematekisini sihloniphe imboni yamatekisi sithathe njengebusiness labafana ke nibabonayo la baqala ke kwangena emzweni yawo ngiyababonga phambi kweni labantwana bathema bekwenza basifihlela nathi okunye basisurprise abathi sofuna belungu benje ngiqala nami ngangabaleka abangijahela ngingaboni ukuthi uDriver bathi nangu babu wabebaleka bedvoza sizoshutha ngenhlanhla ke enkulu kwathi umphakathi waseSikhotho basupporta sonke sabasupporta nje uniboni bela kodwa engifuna ukudlulisa kubona bayiqalile lento sithi ayingapheli njengoba iqalile ine theme yakhona ithi theme
umuntu wesifazane angahlukumezeki sithi nabantu besifazane abavele obala ngendlela abahlukumekeza ngayo ungathi uhlumezekile kodwa ufihle uthi hayi uzolunga bese sicela naba umthetho ukuthi bawuqinise umthetho kubantu besifazane ngengamuzwa omunye uqeda ukukhuluma la ethi eBhayibhelini uNkulunkulu wadala uAdam no-Eva okusho ukuthi labantu fanele basebenzisane siyabahlonipha siyabathanda abantu besifazane kule nyanga siyivala nje sithi phambili ngomuntu wesifazane ukuthi simvikele angahlukumezeki phansi ngabahlukumeze abagcwala ijele ngiyabonga. Ngimena ubhuti wami uSimphiwe wakaMakhubu ongomunye futhi wosomatekisi abenza lo mkhankaso osuncomeke kangaka. Ngixoxele usuku lokuqala nifaka lezi ingubo nishayela amatekisi kwakunjani? Hayibo bamangala bonke befika eTexini bezogibela. Yibo bangangihleka kanje. Kodwa ngajabula phela indlela abajabulela ngayo ngoba sasijabulisa bona abantu besifazane. Wonke umuntu okhona wesifazane. Hayi bajabula kakhulu impela. Ngiyazi ukuthi lo mkhankaso lo akusiwona oqala enwenzayo ukuletha inguquko emphakathini. Mhlambe ngilandise ngeminye imisebenzi esengenayenza. Siyayisithi makumzomluko sibalekele ukubizwa ngomagezi empompeni. Sibukeka ngazathi siqhamuke ema-office sihothisha thizeni nako lokho futhi bajabulela kakhulu abantu nathi kusenza ukuthi sizithande sikwazi ukuthi sihlale sihlanzekile. Mhlambe iziphi izinto kuyinyanga abantu besifazane sesiyigoqa ebenifisa ukuthi umphakathi uqwashiseke ngazo? Hey bengicela ngempela kubafowethu ukuthi sibaphathe kahle nabo besiphathe kahle abantu besifazane singabahlukumezi. I-outfit ke namhlanje ikhethele uba umuntu wesifazane ngihlala naye uzama okuhle empela. Yazi hey umncomo uzama okuhle uthi hey ozwa kushayela i-outfit right. Yebo. Siyabonga kakhulu. Ngikhonzele nomphathi wami ugogo Cebekhulu-ke naye. Ngivumele ngize la ukhosini. Siyabonga kakhulu. Yebo bonga mina. Siyabonga. Ngimena ubhuti wami uMasa wakanjoko naye oyingcenye yalomkhankaso esesiubona namhlanje. Bhuti wami angikubingelele ngikwamukele. Sawubona sesunjani? Siyaphila ngixoxele ngalomkhankaso enwenzayo. Mhlambe uze nawe ube ingcenye yayo ubufisani kona. Kulomkhankaso esiwenzayo into ebesifuna ukuthi siyifeze njengabantu besilisa ukuthi phansi ukuhlunyezwa abantu besifazane babalekile emhlabeni so idedi izwayo nami ngiyingcenye yayo lo mkhankaso. Mhlambe nimukeleke kanjani emphakathini ngesikhathi benibona nifaka ingubo niqhubeka nalomkhankaso? Ayi kona bajabule kakhulu nathi kodwa siqala sike sathi ukushawa amahlolo sithi kodwa emadoda kuzokwenzeka nani kodwa nje wona umphakathi uyijabulele lento nabantu besifazane bayijabule so ingakho sike sithi siqhubeka nayo ngoba sivala futhi inyanga yabo. Mhlambe ke-outfit yakho ngixoxele ngayo yona uyikhethele ubani uzikhethele? Hayi ngiyikhethelanga phela ngikhathele yena umuntu wesifazane uNosipho Thwala. Umuntu engizwana naye. Shout out kuyena. Khethele kahle. Hayi ungqoqise kahle impela ngaba yileti ngadlula yena sengene ephimfeni. Sasike basumdlula. Futhi sibonge kakhulu. Sibonge kakhulu nathi ngesikhathi senu. Siyabonga. Siyabonga kakhulu uqhubeke nje umsebenzi uqhubekele uye phambili. Siyabonga kakhulu. Yebo. Njamanje ngime nomsakazi wevuka Africa Breakfast Show. Kuthi angithi umambatha namhlanje kodwa uSipho akambatha bhuti wami njani? Ngiyaphila ngisacela ukujika nje ngitry ukukhombisa ifika. Hayibochi. Hey Bese ngiyabingelela. Ngiyayithanda lena. Yazi into engiyithanda kakhulu nithathe into umkhankaso wosomatekisi onombiko omuhle kakhulu la eNingizimu Afrika nawuthatha nawumukela nayenza into lethi injabulo la station siyazi sikhuluma kakhulu ngeGBV 365 ngixoxele umqondo wakho as a show nafaka nabe news nafaka wonke umuntu nathi ongenayo nje namhlanje studio ziyasha ingubo. Yazi it's so amazing because sabona i-trend yosomatekisi base Escort engathathanga abeindaba abala eNingizimu Afrika even international because ama clips akhona ayidlala ku social media edlala nakuma channels abemthobo wazisa baphesha kwezilwandle nje kwaba into esiyithrowa emoyeni ukuthi would you like ukubona abasakazi bakho kwane poll esifaka ku Twitter
89% wathi yes bayafuna ukubona, and then kuba khona labo ke bathi bayasikhulula ngomunye nami owaklikka ku no kodwa ke Uwe no 10% lo. yibi lo lapho, but kodwa ngikubona konke into ebebeyikhuluma inhle because the basikhuluma nabo beza ukuthi abaqali namhlanje bagqoka njengabantu basema office, they were wearing otie, be drive amatekisi. The whole idea yabo ukuzama ukushintsha isithombe semboni yabo ukuthi ingabukeki njengabantu engathi banobudlova njalo njalo. But nathi masiyibuyisa la eSABC, uyazi SABC inalomkhankaso weGPV 365, sabona ukuthi ngaba into enhle kakhulu. But ke nangale kwalokho kokudlulisa imessage yodlame olubhekiswe emndenini kusikhombisile isithombe sokuthi kunjani uba umuntu osifazane. For abantu abanjengathi abaganiwe, abantu abanezithandani zabo, ungamrush mayisenze makeup. Ngiyibonile ukuthi ithatha isikhathi esingakanani, ungamrush mayisenze yabo le figure angifakele ibhande kamini. So it gave us a picture obungathi abantu bathi umuntu I'm gonna be then in 5 minutes time, 5 minutes wakhe 50 minutes. Now I understand why 5 minutes. Uthi wenzani? Siyabonga kakhulu uhlelo belumnandi. Siyathemba nje soqhubeka sibona izinto ezinhle ohlelweni. Kodwa nje. Yeah, oh my gosh. Girl. Competition. Thank you. Ngime nobaba uMabaso kanye nobaba uDlamini lana okuyibona ababaholayo labo bhuti kade sibabona abawosomatekisi lapha endaweni yeSaskhothi benza izinto imkhankaso eyahlukahlukene yokuletha inguquko emphakathini eyahlukahlukene. Ngizoqala ngapha baba, mawungasichazela nje nayiqala kanjani lento, ifiso zenu zasithini niqala? Siqala lana saqala sithatha labantwana sibakhombisa ukuthi abazona izilwane kodwa abantwana abanemqondo. So ukwenza okubi into ejwayelekile kakhulu ematekisini ukuthi uma uthola udriver, uthola isiqhwanqhwangu, uthola umuntu ongakwazi ngempilo ukuthi yapi isukaphi. So sabatshela abantwana sicela niqoke kahle, nihlanzeke, nikhulume kahle, ne-environment enikuyona nishintshe ihlanzeke. Enikhuluma ukuhlanzeka sasaba nemithetho esayibeka njengosomatekisi ukuthi nisiphathe kanjani ematekisini. Bakulandela abafana konke lokho. Emveni kwalokho basebeqhamuka nokunye okuhlukile. Bagqoka kahle kakhulu makwama Mondays. Baba nezinsuku zokuthi maku Monday sigqoka kanje, maku Wednesday sigqoka kanje, maku Friday sigqoka kanje. Uthe kusuka lapho base besurprise kwathina singama baphathi babo. Sababona sebegqoke kanje. Uma sibuka sayibona ukuthi bakuyitheme ecorrect ngoba inyanga yabantu besifazane. Sabaqoqozela ukuthi bathi baqoqozela ukuthi umuntu wesifazane makangahlukumezeki, mabamvikele ngalo lonke uhlobo. Sakuthokozela lokho, sathi masibheka nomphakathi wakhona eMtshezi wajabula kakhulu wakuthakasela lokho ngoba into engajwayelekile ukuthi ingenzeka ukuthi abantu besilisa bagqoka into yesifazane. Sabuza ukuthi manje nifila kanjani uma nigqoke kanje, bathi it's for ipurpose yokuthi siyabathanda, sifuna ukubagcina bephephile. Ngiyabonga. Mhlambe ngize ngapha baba, nifisa ukuthi ngelinye ilanga nihambe nifike phi ngemkhankaso efana nalena, ifiso zenu yithini? Kuningi esikufisa ngale mkhankaso. Siyafisa ukuyongena endaweni eziningi ebhedlela ngoba kunabantu abalele ebhedlela, abanye basalalisiwe ukugula, balaliswe ukuthi sekungcono esibhedlela kunokuya ekhaya ngoba ekhaya khona ibhuwezi. Fika endaweni njengalezo, sifike ezikoleni sikhulisa abantwana bethu ngani ngoba omalugaju baqhamuka ekuthaneni izingane zethu zisibuke sonke isikhathi sihlukumeza abazali. Emva kwalokho kuqhamuka umalugaju. So masingayibamba nalapha ezikoleni sisukume nayo siye emajele nakubafowethu laba sebethe bangenwa yilelo lichaphazi kodwa sithi asibalahlile sinabo uma bephuma kuba abantu abaguqukile. Siyafisa nje ukuhamba emkhankaso eminingi kakhulu ngokulekelela kake nangokusiza uThixo iphumelele lento ibe impumelelo. Kahle hle ibinzima yona ngani ngoba kwakuthina embonini kubantwana bethu abasibambela imoto bekufanele sikhiphe utaxi driver qala sifaka utaxi operator. So ngaleyo ndlela ibenzima lapho kodwa siyabona ukuthi sizuzile loyo ukuthi sesinama taxi operators right now. Uma kunjalo bakwazi ukucabanga nokuzwana before siphumele ngaphandle. Siyabonga nethuba Nkosi yami. Kubonga thina niqhubeke nje nomsebenzi omuhle wemkhankaso eniyenzayo, nginifisela impumelelo. Siyabonga. Siyabonga nathi. Siyabonga.
Enye izinto engiyithande kakhulu engiyibone namhlanje ukwehluka kwendlela yokugqoka abantu besifazane. Khona imbone efaye ngishisari eyigqoka abantu besifazane bamanje. Sebevunuleke labe ngimeli nabo la uGap noMasaladi. Ukuthi memo bayitholeni kanjani sanibona? Yebona njani siyaphila? Siyaphila. Yes, we bubbly, we shiny, we lovely, we gorgeous, we there. Ngixoxeleni naku umkhakaso omuhle ofike nosomatekisi abasuka le eMtshezi. Yini eyenze nani nifike ohlelweni namhlanje nathi no siyavunula nathi sifisa ukuba ingcenye yalento enhle kangaka. Phela njengoba nathi siyingcenye yokhozi. Ukhozi mangabe luyithandile into enhle, lwathi luyayithathela isondeza. Nathi siphakathi inside there. And nangale nje walokho kube umqondo omuhle lo ukukhombisa ukuthi bakhona abantu besilisa abalwayo nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane aba against gender based violence. Angeke ngizokwena. Ngoba mina okunye ngikufundile ngalento yazi mina sikutshela iqiniso kuthatha indoda eqotho lenesibindi ukuthi igqoke ifanise njengomuntu wesifazane okukhombisa ukuthi indoda imhlonipha umuntu wesifazane le ngoba amanye khona engakutshela ukuthi ngeke ngize ngiyenze leyo nto mina ngeke ngize ngiqokise umuntu wesifazane so nje thina sithathe sikhombisa ukuhlonipha nokuthi sifile ngathi siyibona ngempela. Uke washo nobhuti Sigqemezo wathi kuyadelay ngithi ukuthi mengabe bethe abagqoka isikhathi eside ubuthaka babo lobo sibuthathile ke namhlanje bithwelwe yithina. Yeah. Manje ke lemvunulo likhetho loba kunosisi wami omuhle kuthiwa usinemkhizi uyena kumnikazi walemvunulo. Hayi bantu uthemethu uyasibheka wabona ukuthi le ifanele mina because ngathi ngiyintombi phela ngisemncane ngithi ngitshitshi phela mina. By the way ke usisi wethu lo sizile vele uharishisa ngemvunulo and uyathunga une company ekuthiwa igama layo yini Perfect Makoti. Yes. Perfect Makoti. Yes, Perfect Makoti. Yes. Siyabonga kakhulu. Kulungile asihambi ke sishintshe indawo. Sibonge kakhulu. Njengabantu besifazane siphethe ngenote eliphezulu kakhulu. Kuyathokozisa kuyajabulisa ukubona wonke umuntu nabantu besilisa bebamba iqhaza eqwashiseni ngezinto ezahlukahlukene. Siyathemba ukuthi nawe mawunomqondo wenza into ethile ezoletha umehluko angeke wesabe ngoba uyabona ukuthi abanye bayenzile yenzeka. Asiphinde na kanjani sihlangane kwesinye isiqephu soKhozi FM TV.